yazi umuntu nambulala namqiba yazi inhliziyo yazi umuntu nambulala namqiba yazi yo inhliziyo yazi kuwesha Awusho. Ngempela Nkunzi. Sibizeleni vele la. Ngempela. Hamba kahle kodwa madoda. Akuhamba kahle singakuzwa ngakuwe. Akuwe ngabe kuhamba kanjani? Hey, angeke ngisho ukuthi kuhamba kahle noma kuyabheda wensizwa, kodwa ngizwe ngathi khona usefuna ukunyathela amasimba abantwana. Awuhlabe sulawule nganyakweni. Awusho. Ngabe wenze nje? Ngeke kusuka umuntu wakwesinye isigodi azogcaluza la esigodini sakini. Senyalahleka ke manje. Unombuso uqomele phesha kothukeni. Yena nalomkhaphela nakhe babuye bazojabula la engasikwana. Hayibo, thana usengeyimithiwe ngane yakwethu. Uwe madoda. Leyo nje ayidingi ukuthi sifakele ibuku. Idinga ukuthi sikhindu. Siqonde ngqo. Ubone. Sifike sibahlaba. Uvumelana nawe lapho nganyakwethu. Yabona abafana abaphesheya kothukela. Abayisusile. Kanti wensizwa mina nginesisombululo esingenza ukuthi yonke lento iphele engathi ayikaze yaqala. Shona sihlale kuyona njengamanje.